Lo wayengukapteni we-Orlando Pirates uBenedict Vilakazi usewuhoxisile umbono wakhe wangaphambili wokuthi umbango wesicoco usuphelile, futhi manje ukholelwa ukuthi iqembu lakhe lakudala lisenethuba eliyingqayizivele lokugudluza iMamelodi Sundowns lidle isicoco. UVilakazi useke wamemezela ukuthi umjaho wesicoco seBetway Premiership usuphelile ngemuva kokwehlula kwe-Orlando Pirates iMarumo Gallants nokuhlula kwe-Kaizer Chiefs Sundowns. Nokho kulandela ukuthi iSundowns ibambane ngo-1-1 neGolden Arrows, amathe abuyele kwasifuba kuVilakazi osephumele ezidlangalaleni washo ukuthi umbono wakhe uyawujika ngoba ubona iPirates inenhlansi yethemba lokudla isicoco. UVilakazi ukugcizelela ukuthi ukuba nemidlalo esandleni akusho ukuthi unamaphuzu, wathi iPirates kumele isebenze kanzima iwasebenzise amathubayo, ukugcizelela ukuthi iPirates ngeke ikwazi ukuhlulwa eminye imidlalo futhi kumele ilwe kuze kube sekupheleni ukuze ibe nethuba lokunqoba isicoco. Amabhakabhaka kuzomele akusebenzise ngokugcwele ukushibileka kweSundowns kwakamuva futhi anqobe uchungechunge lwemidlalo ukuze agcine ephila amathemba awo esicoco. Njengoba isizini sizophela, abalandeli be-Orlando Pirates bazobe bebambe umoya belinde ukuphothula okumangalisayo kombango wesicoco.